Ngo-2003 ngangishumayela 2003 and 4 ngangishumayela eGiyani elokishini laseTzaneen. No, yeah, is it Giyani? Enkowankowa elokishini laseTzaneen. Mangishumayela khona kwasindiswa abantu bakalihanya, basindiswa baletha ama-uniform. The following Friday kweza amadoda amade awayeshayitha isikopha amabili athi sitsheliwe ukuthi abantu bethu bazinikelela, bathi sicela i-uniform yabo. Ngathi mina ngegama likaJesu angeke niyithole, siyayishisa. Bakhuluma amazwi bathi kimi ngeke ubuyele ekhaya usaphila. Nami ngakhuluma amazwi ngathi ngegama likaJesu ngizobuyela ekhaya ngisaphila.